Ngathumela nosisi wami ukuthi akahamba ayojova iy'mbuzi njengoba iy'mbuzi zafa nje. Ngathi akayijove ngomjovo onoshevu. Hayi bo sisi. Kodwa sisi uyenzelani-ke kanjalo? Ngizomtshela iqiniso nje ubhuti wakho ngangikade ngingamthandi kahle kahle. Ngangifoselelwa abantu basekhaya ukuthi angishade naye. Hayi bo. Wedwa makoti kabheki. Uthule nento enkulu kangaka. Makoti kabhoti. Nkosi yami. Ngiphinde ngithathe leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo at myself Mlangeni Magasela. Angasimoshiki isikhathi nginoma ngoseduze kwami usisi rather engizokhuluma naye uzobe sesitshela ukuthi usibhaleleleni ka-Black Life TV ufisa simsize ngani as Black Life TV. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mlangeni Magasela njengoba usizwile ngicela uthathe leli thuba ubingelele bese uyasho ukuthi mhlawumbe uqhamukaphi ufisa sikusize ngani as Black Life TV. Sanibonani. Ngiqhamuka eNtuzuma. Nginenkinga lana shuthi ngizoconfess ukuthi kwalahleka inyongo. Njoba le nyongo yalahleka yayithathwe yimina ngayilahla. Kwase kufa nezimbuzi ngesikhathi ngishada. Le imbuzi ngesikhathi zifaza mina wayethumela usisi wami ukuthi akahamba ayojova umjovo onoshevu. Manje ngizoconfessa kubhuti omyeni wami ngoba nomyeni wami washona. Ngizoconfessa izinto zami azisahambi kahle azilungi nje. Asahambi kahle. Imali. Ngikuze ukhuluma ngenyongo sisi wami. Inyongo leyo uthi uma ushada ulo ikhishe bese uthela ngayo umakoti. Okay. So wayenze njani wayithatha? Ngayithatha ngayilahla. Ngoba ngangafuni ukushada nomyeni wami. Umshado? Yebo ngangafuni. Ngiyaqala uze umuntu esifazane obalela umshado. Abasekhaya babengifoselela ukuthi ngishade naye mina ngangathandi. Wawungamthandi yena uqobo lakhe? Ngangamthandi. Nanihlangane kanjani? Sahlangana esontweni wazibika-ke. Hayi shuthi mezibika abesethi ucela ukuthi aye ekhaya ayokhokha. Ngithi mina ngamxhumanisa nabantu basekhaya. Hayi-ke ngimxhumanise nabo bangifoselele ukuthi hayi angimthande ngoba nangu uney'nkomo uzolobola. Hayi-ke shuthi-ke ngimthande-ke nami kanjalo kodwa ngizwe ukuthi uthanda lukho. Angimthandi. Ngaleso sikhathi mekhona omunye umuntu aduzwana naye noma wawusingle vele? Wayekhona umuntu engangizwana naye. Uyena wawumthanda? Yebo. Okay, emva kwalokho wantshontsha ngantshontsha inyongo. Ngelanga lomshado wami ngayilahla. Ngathumela usisi wami ukuthi akahamba ayojova iy'mbuzi ayibulale ngomjovo onoshevu. Hayibo. And vele ukufa kwesilwane mekunomcimbi angithi it's a bad luck. Kuyi-bad luck. Iyo. So manje uphi umkhwenyana? Umkhwenyana washona. Ngiyacabanga ukuthi zona zonke into ezabangela ukuthi umkhwenyana wami washona lezo. Ukulahleka kwenyongo nokujova kwey'mbuzi. Wagcina ungaqhubekanga ngomshado or? Wagcina ungaqhubekanga ngomshado. Wasala lokho ukuthi ulobolile wenza lokho Yebo. But lo mshado big wedding azange saqhubeka. Cha, qhubekanga. So uma edlule emhlabeni now ufuna ukuzoconfess ubalo ufuna ukuconfess again? Ngizoconfessa kubhuti wakhe umyeni wami usaphila. Okay. Yebo ngizoconfessa kuyena ngoba ayiyangidla lento iyangihlupha. Ney'ngane zami aziphasi kahle esikoleni nje akuhambi kahle empilweni yami. Impilo yami imile nje. Usho kanje? Yebo. So ukuthi ingabe lesi senzo wasenza? Yebo, ngicela sona. Mhlawumbe sekuneminyaka engakho yenzeka lesi? Iminyaka nje u7. Umkhwenyana ushona emva kweminyaka emingaki? Ushona emva kweminyaka u5. Sorry. Ngiyabonga. And then ucabanga ukuthi isingayini enza ukuthi wena impilo yakho ingaqhubeki emva kokwenza leso senzo? Abantu abadala mhlawumbe? Ngiyacabanga ukuthi abantu abadala badiniwe ngesenzo engasele. Bakumshado and uyawudecline wenza ngendlela owenza ngayo ubulala iy'lwane. Because I think noma ngingazi kakhulu iy'lwane nabantu abadala kunawo i-connection uxhumana okuthize. Yo mucabanga kubhuti kamfowenu umbhuti kamkhwenyana uzolithatha kanjani lo daba? Angazi kodwa bengifisa nje ukuthi engathi angaluzwa akwazi ukuthi naye ngixolele ngoba phela uzoblame mina ukuthi shuthi umyeni wami wadlula ngesandla sami akwazi ukuthi angixolele khona le mthwalo uzosuka nje emahlombe ami.
nawe uyayazi ukuthi akukho kahle. ngiyeza ukuthi alikho kahle. Mina ngicabanga ukuthi-ke angeke kube ubabazile ngizama ukuthi sizithole ubhuti kamkhwenyana umfonele and then ukhulume naye sizwe ngathi uzothatha kanjani umntwana. Bekuzwamukele Black Life TV sisechaza udaba lakho ukuthi inkinga anayo abhekane nayo izinto zakhe ayihambi kahle emva kokuthi ngesikhathi ezoshada wathumela usisi wakhe umunye ukuthi ajove iy'mbuzi waphinde watshetsha nenyongo ukuze umshado ungaqhubekeki. So emva kwalokho-ke waqhubeka nomkhwana wakhe even though umshado omkhulu azange usenzeka. Into eyenzeka ukuthi emva kokushona komkhwena wakhe ihlezi lento imsindo yafisa ukuthi ayikhulume and umuntu azokwazi ukukhuluma kuyena ubhuti kamkhwenyana kusho ukuthi usibari wakhe kahle kahle bese ayibeka kudaba ey'thebeni ngoba phela uthi yena wayengazizwa vele emthanda umuntu ayinikezwa yona kodwa manje unokusola ukuthi mhlawumbe nabantu baphansi bamnaka ukumphambanisela ngenxa yokuthi umshado phela sazi ukuthi sibusise sivela kuNkulunkulu la madlozi menginikezile-ke kuyisiphiwo sakho kusho ukuthi-ke wena musukudecline lokho might happen ukuthi kukulethele amabhadi asingasimusheki isikhathi azama ukufonela-ke usibari ubhuti kamkhwenyana size ukuthi uzothatha kanjani lolu daba. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-1,000 rand nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Yebo sawubona bhuti njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila kakhulu. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ngicela ukubuza ukuthi unaso isikhathi esincane. Yebo bhuti khona usisi ofuna ukukhuluma nawe la engihleli naye eduze kwami. Khona afisa ukuthi akwazise kona. Yebo sisi anginaso isikhathi. Okay ngiyabonga kakhulu. Yebo sawubona. Yebo sawubona. Ninjani bhuti? Oh wena umakoti wabhuti wami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Yebo. Shuthi kunemfihlo la engifisa ukuyikhipha bhuti. Shuthi ngalelanga lomshado kade sishada nobhuti wakho. Iy'nyongo njengoba zalahleka zazintshontshwe yimina ngazilahla. Ngathumela nosisi wami ukuthi akahamba ayojova iy'mbuzi njengoba iy'mbuzi zafa nje. Ngathi akayijove ngomjovo onoshevu. Hayi boy sisi. Kodwa sisi uyenzelani ke kanjalo? Ngizokutshela iqiniso nje bhuti, ubhuti wakho ngangikade ngingamthandi kahle. Ngangifoselelwa abantu basekhaya ukuthi angishade naye. Hayibo into wedwa makoti kabhuti uthule nento enkulu kangaka. Makoti kabhuti nkosi yami. Manje uthi akwenze njani-ke sisi? Bengithi nje ngifisa ukuthi ngikutshele ukuthi ukuze ukwazi ukuthi ungixolele ngoba lento iyangidla nempilo yami ayihambi kahle ngisho iy'ngane aziphasi esikoleni. Impilo yami imile nje ayiqhubekeli phambili. Bengifisa ukuthi nje ukwazi ukuthi ungixolele ngoba nobhuti wakho ngiyasola ukuthi njengoba ashona nje iyona lento shuthi akuzwananga abantu abadala nento engayenzi. Kodwa-ke makoti kabhuti into emethi isidumbu phakathi ucabanga ukuthi into exolelekayo yini leyo? Kodwa phela mina bengifisa ukuthi ungixolele ngoba nje ngempela hayi izinto azihambi kahle zimile. Ngiyafisa ukuthi ukuthole ukuthi ungixolele noma ngingazi ukushesha kodwa ngelinye lamalanga ukuthole ukuthi ungixolele enhlizweni yakho.
ngiyakuzwa makhosi kafuthi kodwa lento-ke isifuna umndeni manje ifuna ukuhlangana umndeni sibize bonke ney'hlobo kuhlangane ukhulume ngale ndlela okhuluma ngayo bonke abantu bezwe abantu bekhaya ngoba nala ekhaya nje sekuyabheda nofuthi sowaze washona ebanjwe i-stress angazi i-stress plan bese simbambile waze washona futhi manje fanele sibize i-meeting like akube nomhlangano nje ukhulume njengoba ukhuluma lento ekhulumayo sizwe kahle sonke sibekhaya. Hayi ngingakujabulela lokho bhuti uma ungangihlelela nje uyihlele lowo mhlangano ngingafika ngikhulume nabo abantu abadala. Hayi ngiyakuzwa makhosi kafuthi ngizozama ukuthi ngihlele usuku lomhlangano bese ngiyakufonela ngikutshele ukuthi kuhlangana nini kanjani. Yebo. Yebo kuyezwakala nkosi kafuthi. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Yebo ngiyabonga nami ngiyabonga. Yebo. Yeah, uzizwa kanjani Sisando after conversation yakho nobhuti? Ngizizwa sengikhululekile ngathi khona umthwalo wehlile ngoba uthi uzobiza nomndeni ney'hlobo abasekhona sikwazi ukuthi sikhulume lento ngisho njengoba ngisho nje kubonakala ukuthi kuphunya nasiphi isisombululo. Yebo. Abantwana sebebanganani bakhulile bancane? Omdala nje una 18 omncane una 15. Okay. So bona awubona kubalekile ukuthi ubatshele before umndeni uku-attack because we don't know what to expect kwisayidi lomndeni. Bengizoqala ngibatshele ngiqale ngabatshele ukuthi kwenze ku1 no2 awuzizwa kanjani and then I think kuzoba easy nabo ukuthi bakusupport njengomzali wami. Yebo. Siyabonga kakhulu. I think kule case okubalekile ukwenzile confessa umtshele ukuthi kwenzakalani and after meeting then I guess usuzothola from there ukuthi bazizwa kanjani noma echazile ubhuti ngimzwile noma ngimzwele ukuthi akulula uqolela into kanje because nakhona nawe uya assume ukuthi mhlawumbe husband wabulawa yona lento might happen ukuthi bangabona lokho but i-stress ivele sinawo umthelelo ukuthi sidlale naye indima yemzimbeni womuntu. Yebo. Thank you so much. Njengoba uyizwela mbukelo Black Life TV sikwazile ukuthola ubhuti wasemzini wamchazela ukuthi daba libeke eThekwini samuzwa ubhuti esho ukuthi naye akaboni kulula ukuthi lolu daba ngavelele aqole kalula kanjalo but uzama ukubiza umndeni wonke abatshela ukuthi yini usisasemtshele yona then kusho ukuthi sesozwa ke emva kwalokho thina as Black Life TV ngoba sobe singasanayo indlela ukuthi sibe khona emndenini. Mina uMlengeni Makasela ngibonge kakhulu bafethu for watching this episode till the end. See you on the next episode. Sikhipha izimfihlo. I'm out.